Umamvumanele yavuma ezizweni. Mkhando wezinkonja lezi zingakhandwa amanye amadoda ziyawukhandwa emazulwini. Nina bezizwe, nina bokuhamba, nina bakwaPawula. Kusile madoda amakhulu, kusile isilwane semanzi, kusile mgoyi, ndoda yamadoda. Usiyami isizwe sakithi, lona okhulumayo uDr. Fohla kwamhlaba yalingana, indoda yamadoda umenze izinto zenzeke. Umafohla bevalile abafazi namadoda. Namanje ngisekhona ngisawugaya amadoda esigodlweni esikhulu la ngikhona khona eJozini. Ngitholakala enombolweni ka-076 026 5726. Unyaka 2023 lo silwa nempumelelo. Indoda ayibe namandla ayiphakamise ngendlela ephakamisa ngayo. Sonke sifuna ukuphumelela, sonke sifuna ukunqoba ngendlela ezahlukahlukene. Okay, kulonyaka esikuphethe kujule kakhulu kodwa kufuneka amadoda anesibindi azithembayo ukuze ngizoyikhombisa indoda ibone ukuthi uma sithi asithwaleni madoda sisho ukuthini. Inkulu lento, ijulile lento, ifuna amadoda azithembayo anesibindi azaziyo ukuthi afunani. Ungakhohlwa inombolo 076 026 5726. Dr. Fohla ubaba kaMgoyi eJozini kwamhlaba yalingana la ngitholakala khona. Bonke abamdingayo bazongithola khona. Amagumbi amanamhlaba zonke indawo la sengabe ngafinyelela khona nizongithola ekhaya esigodlweni la sengisebenzela khona. Ayisavumi le ndoda ukuthi